People just think now that sengihlawulile uqedile sengiqedile angadlali responsibility of maintaining ingane ayishiye nonina ingane Right. because yena uqedile uhlawulile Yabona ke madoda ngicela ke nina nonke ke nithathe naweni amadlebe nophotsele ngale indoda eyisilima sesithutha sothuvilelo yeva isilima sendoda leyo mamela ke ukuthi ngihlawulile uqedile hayi cha ukuhlawula yazi madoda masihlawula ngicela si-understand lento mawuya emzini uyohlawula what you are actually doing is saying ubaba walomuzi lo baba lo ngane no bhuti balengane not even yaxolisa. You are saying to the father of this girl and to her brothers and to her uncles that akusiyini enimithise lengane imithiswe yini. It's admission of guilt. Akusukusolva. So ngoba manje you think because you went to court and admitted guilty qala liphelile usazogwetshwa because you said no, I'm guilty, I accept. Say disappearile. Oh, delusional. The sentencing must still come. So we are shaula, and then you take up the responsibility of life. Now, mamela ke awuthi ngikutshela into ebuhlungu. Umithisile wahlawula washiya. Ukhokho wakho loya, it's your own ancestors lezo zishiya emizini yabantu. Yes. Baso uthola ukuthi lona dloze liphethe inhlanhla zakini olishiye kwamashiru abantu bakwamashiru sebadrive ama-BM nama-Bentley nina kini nisayikhomba because ushiye idlozi lakini kuphi le kwamashiru selisebenzela bona angithi seliyababonga balikhulisile bayalikhulisa balenzela yonke into therefore liyababonga lithatha inhlanhla zakini sesiphelela kamashiru uvuka lapho mamela ke this is what's going to happen la kamashiru the day nomntwana akhula phuma umuzi wakhe umuzi kamashiru sala back to square one, your normal vibration inhlanhla bezize ngalendalo akusiyazala. So you are distorting so many families ngokuhamba nishiya ingane. Yeah. Ukuhlawula ingane madoda, it's just admission of guilt.